Bafethu ngiphethe onela la umfoka Khulwana. Is it Khulwana or Rulwana? Khulwana, yeah man, ngishilo ngathi ukhulwana. Ntwana, great match, so close to a title. You guys must be happy. Sijabulile kakhulu. Into esifunayo. Into enifunayo. Kusele kancane manje, lesiphushi. Kusele kancane. Kusele nje amagame ayi7 bese ngaphusha asantho. Mfana number 1 ngara ku DStv Prim. Number 1 abo sister, number 1 amajita ku DStv Disc Challenge. Kanti guys nitshelwane lapha eCloricop. Kumele siwine nje basitshela leyo. Kumele siwine. Bantshela ukuthi kumele niwine. Nathi safuna kulabo abadala. Kumele senze ngale Lapha kubadala, do you have a favorite player perhaps? Yeah, Ubani? Lodge, uthanda Lodge kakhulu. Uthanda uLodge. So kukujabulisile ukuthi umbone from Pirates to the side. Ngijabulisa kakhulu. Ntwana uOnel ubuya kuphi? Yo Khayelitshe side C. Khayelitshe side C. Udlalile maybe kubobhekile? Okubhekile last year for which team? Sundowns. Oh uye lapha udlalile Sundowns vela. And ufuna ukuzibona kuphi boy? Ngifuna ukubona ngidlala yaphezulu. Computer la Lodge. Ufuna ukuya kubo Lodge ntwana uzofaka no number 7. No ntwana, congratulations ngeman of the match yakho. All the best mfethu. Danke isikoko sami. Sure.